Intaka ibekelwe amazolo emidlalweni iMayoral Cup Ondini ngalempelasonto. Kulemidlalo kuzobe kuqhudelana iminxa ehlukene nokukhona kuyo ibhola lika Nobhutshuzwayo kanye nelombhoxo. Ukuzwa kabanzi ngalemidlalo sixhumana ngocingo nemeya yas'Olundi uMhlonishwa Ntshangase. Mkazi asikwamukele endabeni zasemini. Sitshele ngenhloso yalemidlalo kanye nohlu lweminxa yemidlalo okuzobe kuqhudelwana kuyo. Ngiyabingelela msakazi. Angithokoze nethuba ongipha lona. Kuliqiniso impela ukuthi ngomgqibelo mhla ka-30 lapho uLundi zobe sinemidlalo lena ebizwa ngokuthi iMayoral Cup Games. Kule midlalo ke ezobe lapha ngomgqibelo singabala phakathi ama-athletics, ibhola lenyawo, i-netball, i-boxing, umdanso, i-volleyball, i-table tennis kanye ne-rugby. Siyamema ke ukuthi bonke abantu abasha ikakhulukazi abayithandayo ukuyibandakanya lemidlalo babe khona enkundleni iPrincess ngothuthu National Stadium. Lemidlalo lena msakazi besiba nayo njalo ngonyaka. Uyokhumbula ke ukuthi ngoba kade sinegciwane nje i-COVID yathukuma iminyaka emibili. Manje ke izwe ke seliyabuyela esimeni. Ngakho nje ke manje sesiqala ekabusha lemidlalo nesithokozayo futhi ukuthi laba abascoutayo abadlali bazobe bekhona bezobheka ithalente entsheni yethu ngoba uzokhumbula msakazi ukuthi bakhona abadlali asebedumile abadlala emaklabhini amakhulu abacoshwa kuyo lemidlalo le esikhuluma ngayo msakazi. Asibonge kakhulu ke Meya ngesikhathi sakho. Ngithokoza kakhulu msakazi.